Sihole Msholozi, sihole. Sihole Nqamalala, sihole. Ma comrades, ngiyabonga ukuthi niphume ngobuningi kanje sizweni kwi-program siveze basibone ukuthi sikhona somkhonto siyaphila sesilungele ukhetho. Ma comrades, asambeni siyosebenza okugcina ke manje. Sesibheke ku-29 May lapha siyoshintsha khona izwe, sithatha izwe bacindezeli sisibuyisela ezandleni zethu, ngoba njengamanje asiliphethe izwe, liphethwa abantu abathize. Asambeke siyogqugquzela abantu silungise lowo menakalo owenzeka, ngoba njengoba nikhona nonke nabadala abalingana nami, kuney'ngxoxo ezabakhona kuplanwa ngathi kwiCODESA, kodwa amaminithi alowo mhlangano asiwazi namanje. Yilapho-ke esadayiseka khona, yilapho kwahamba khona izwe. Thina sasingazabalazeli inkululeko, sasizabalazela ukuthi kubuye izwe lethu. Sasizabalazela ukuthi kubuye izwe lethu. Lesilwana abalobe besitshela ngaso bethi inkululeko, ayikho inkululeko ehamba engawuphethe umnotho. Ukuze siyibone sikhululekile funa siphathe umnotho, siphatha amabhizinisi ethu singaphathelwa abelungu. So ke ma comrades, uhulumeni okhona ucindezela osomabhizinisi abansundu, kuningi akwenzayo esinganeme ngakho. Ithuba lokugcina esinalo lokuyolungisa lowo menakalo umhla ka-29 May, sivotele umkhonto wesizwe. UNqamalala ukhona usesikhombisile indlela, ngoba nonke njengoba nila iningi lenu ulusha. Ushilo Msholozi wathi kunesikhathi la ebezothathwa khona abantu abashwa batrainelwa ukuba amasosha. Mutrainelwa ukuba yisosha usuke utrainelwa ukuvikela izwe lakho. Funa nazi-ke ma comrades ukuthi izwe elingenayo i-defense strong, elingenayo intelligence strong, lelo lizwe lifana nezwe elingekho. Yilezo zinto uNqamalala afuna niyozenza ukuze nivikele izwe lenu ngaso sonke isikhathi, nivikele konke okungama-minerals eninakho ezweni lenu. Amandla, amandla. Ngiyacela kuma-VD, kuma-ward, sihloniphane, sibambisane, singaxabani masinemhlangano sizokhuluma ngomhla ka-29 May. Umuntu onixovayo emhlanganweni enibambayo nimbone ukuthi uthunyiwe, nimkhiphe ngowelethu, abuye akhulume ngeprogram yomkhonto wesizwe, umuntu eniyohlala naye-ke lowo. Amandla. Ngiyabonga kudokotela umsebenzi awenzile ukuthi ahlanganise. Umsebenzi wakhe kuhleze sihlanganisa nje ngaso sonke isikhathi. Ngiyazi ukuthi before sifike okhethweni futhi usazosihlanganisa. Amandla. Ngiyabonga ma comrades.